likaNdodana nelikaMoya Ongcwele. Amen. Elibambelisana. uKristu inkosi. uKristu inkosi. Mina nomndeni wami mangibe yilokho engithanda abantwana bami babe yikho. Omusha ekuKristu. Vumelani abantwana bezikimi ningabe enqabeni. Ngoba umbuso wezulu ngokanjalo. Amen. Ngicabanga ukuthi sengiyikhuze zonke. Bazalwane, angazi nampu nento emila. Angiyazi noma izehla kodwa imila. Ishama wala. Kodwa-ke ngiyamkholwa uNkulunkulu Moya Ongcwele uzongelekelela. Anginawo amandla kodwa ngithemba uJesu. Ngiyamthanda-ke bazalwane uJesu. Ngelinye ilanga wayelekelela impilo yami. Ngangihamba nje namezweni futhi-ke uyabona ukuhamba ukuvathazela kwengane ezalwa ekukholweni akuve kunzima. So bazalwane funa siyi-understande lento ukuthi sesiyibambile thina abantwana bengakayibambi injalo nje bazalwane. Ngangihamba-ke nami nje. Ngihamba nje ngithabaza ngomntaka amadlamini. Ngelinye ilanga uthi omunye sisesibhedlela lapho engangisebenza khona. Ngangiphaphile-ke bazalwane. Ngiyaveteza-ke vete ngimile. Kanti mhla ngimile ngiveteza uma wami usemakhazini khona lapho esibhedlela. Usethe omunye, kodwa wena ngane abantwana yini uqine kangaka uzalwa nombhishobhi ongasazalwa nomfundisi? Hayi bese ngithi mina lalela-ke phela. Sasingeke sibe abafundisi sonke kanti ubani ayezoshumayeza omunye. Nalizwe iqebeqebe elikhonzayo kodwa elingahlangene noJesu. Ehene bazalwane, siyakhonza kodwa singahlangene noJesu. Singamathole imbongolo washo njalo ngelanga baba uThuli. Wathi imbongolo miyiboshele nethole elihamba lapha. Kodwa kusekuyimbongolo ehamba emseleni. Ithole silihamba eceleni. So bazalwane ngiyambonga uJesu owangisusa kube lithole ngembongolo. Wangenza ngaba imbongolo eboshele. Kumnandi ukuhamba unalo muntu unalento evuke ngaphakathi ebuyihlalihlala ikukhumbuze kwethuse ngelanga kubangela usizi lokuthi nje awenzanga kahle lapha awukhulumanga kahle lapha injalo nje lento awehle phela ngathi usuphakeme kakhulu. Uyayibona lento etshela wena ubuze bakho kodwa ngeke ikutshele lento ungakafinyeleli ekutheni inkosi Jesu ngiyakumukela njengenkosi nomsindisi wami. Ngoba uma usumemukela phela kuba ne-exchange takes over empilweni yakho. Hawuna ungene ekhwapheni uhlale ufudumala. Amen. Ehubeni esilifunde namhlanje uPsalms 119 from 1 verse 129. Uma ngibheka ngibone nje ineyingxenye ezintathu le passage ngoba yihube lide leli. Uma ngibuka lo 129 usewu passage number 17. Uma ngibuka kuleli passage from 129 to 136 ngibone izinto ezintathu kulo. Okokuqala ngibone liveza amandla eqiniso kaNkulunkulu noma amandla ezwi likaNkulunkulu noma amandla ezifundiso zikaNkulunkulu. Uthi ohlabelelayo ku-130 izimfundiso zakho zinginika ukukhanya ziletha inhlakanipho nakwabangenalwazi. Ma uza kuJesu usukuza nje uyi-empty vessel. Mhlawumbe engenaso nesivalo eyibangela nje umsindo omningi. Kodwa uma ufika kuJesu ikhona into eyenzeka kuwe. Uvuleka namehlo. Hawu, kanti bengikhona bengikwenza lokhu. Uyikhumbule zonke nezinto ezenze. Hey bengeve ngibaqambela abantu amanga. Bengeve kanti uNkulunkulu akafuni lokhu. Amandla ezwi likaNkulunkulu. Okwesibili ngibona umuntu
ngicelela usizo kuNkulunkulu uthi ngihlele ecindezelweni ngabantu. Abantu bayacindezela. Siyacindezelana ngithi. Sicindezelana sibukani ukuthi yabona kubani-ke akekho levelini yami. So-ke ayikho into engakhuluma ngayo. Bathi kwenye inkonzo engangadlula kuyo uxabene abafundisi ababili. Kuthiwa hawu ilungiseni phela abafowethu lento. Uthi omunye ayi mina ngimisethe isikhulu. Uthi omunye ayike mina ayikho into engakhuluma nobani. Ngoba ubani ngimbuka nje njengawo wonke umuntu. Ukuthi-ke wonke umuntu wembuka kanjani kwazi yena. Siyacindezelana abazalwane. Ubani umuntu ocindezela umuntu uqobo lwakhe oyicindezela yena. Cindezela kanjani umuntu? Umuntu akabamukela uJesu. uJesu yena oletha inkululeko empilweni yomuntu, empilweni yekhaya, empilweni yakho, empilweni yebandla. uJesu oletha inkululeko. Manje singafinyelele lapha ekumazini nasekumamukeleni uJesu siyocindezeleka. Ngoba noma esedlule wangakubingelela umamngema ehene phela engani baba ukuthi indezela umuntu. Akasawazi ukuthi hawu hayi mhlawumbe usho ukuthi ubeyixakela umuntu wesifazane phela abantu besifazane bayaxakela. Awusakwazi ukujustifya into enziwe umuntu ngoba njalo abantu baphethe isagila. Sokuthi ubani wenzeni? Ukhohlwe ukudlula kumuntu uye kuJesu. Ukuze noma ekudlule ngamboni lo uthi hayi mengiziba Nkosi kulungile kodwa uma nenkinga uzumlekelele. Uyabona uhambe ngijukujela imikhuleko ngoba ufike kuJesu, uhleli kuJesu, uthanda abantu, awucindezele umuntu. Nemndeni yethu yacindezela ngoba uthi umuntu esefinyelele kuJesu kuthi hayi ke lapha ekhaya ithi lento makoti ithi awugaqa isikhafu usenzele okwenziwayo lapha ekhaya. Ithi ke lento siyaphaphatha thina angithi. Kusho ukuthi wena othi nje uJesu uthi hayi bo ukhuluma ngobani manje wena. Siyacindezelana abazalwane. Akakwazi umuntu ukuthi hayi bo mina ngamukela uJesu kuthi hayi lapha ekhaya. Futhi gcine kubhikisha bona umama hayi wemntana phela siyasonta khona ukusonta kodwa ke phela hayi. Siyacindezelana abazalwane. Ake kube ubaba obona indlela. Hayi imanzi yakho nibhoke mengola ukuthi ehe konje phela usuthu usubona usungcono. Awumcindezela ubaba. Ubona ukuthi mina angizwa lento njengoba usuthi wena ususindisiwe. Kade ke mhlawumbe kusaqala sinizwa. Angithi yithi labo. Sekucindezela obaba. Angithi asibasupporti. Kuthi hawu baba Nkosi yami impela nami ngiyambonga uNkulunkulu. Hawu osengibambela inkonzo yakwami bakithi. Yini silwelani? Silwelani? Nasenkonzweni ke ngisho lapha enkonzweni hayi siyabukana nje. Cinga iclass. Hawu sawubona bakithi. Hayi lona yena umncintelani sawubona. Umncintelani handshake lona. Hawu Nkosi mkodwa njani Ntombi? Uthi uma wami ngelinye ilanga bayahamba ke baye enkonzweni kuqhamuka omunye ke bahamba noma bakwamanqele. Uthi hawu sanibona Mrs Manqele. Awavumi Mrs Manqele ngaze aphinda abingelele omunye. Sawona nami athi mama ayi mina ngoMrs Ndwandwe angiyena nawe. Ngabe nje vele wangabe usangibingelele ngoba phela ubusubabingelele othanda ubabingelele. Ngiyayibona mazalento. Uyangena esontweni usuMrs nawe. Noma uyaphuma esontweni usuMrs nawe. Ngoba mina sengibonela bengibaziyo. Nkosami usumncintshile lona hayi bazalwane. Siyacindezelana. Athi umuntu nje uyakube yokungibona ngiphindela. Yini? Simncintsha inkululeko enkosini. Bese kwabantu abasha kube khona into peer pressure. Umntwana uyazi ukuthi kuyakhuleka ekhaya kubo ntambama liyafundisa futhi liyachazwa. Bese fike kuhambeni kwasepolitiki hawu kahleke bu. Hawu uyabona ke leyo eyogoga kuyona yakho. Eyogogo ke leyo akuyona ke yakho. Thina sithi ziyakhala lapha. Niyayibona lento? Ugqoka isiketi sakhe eside ngelithonje we mayingwende kangaka. Yini inkinga yakho ngempela? Niyayibona lento? Na usathi ukushaya ukwenyusa phela bakuthiwa hayibo igoji out. Bacindezeleka. Ngoba na ufuna ukuphila kule ndawo. Ufuna ukufitha kule ndawo. Yiko bekumele sibakhulekele abantwana bethu bengekho phakathi kwethu.
ukuthi nabacindezeli bangabi namandla okubacindezela, livuke izwi alifunde ekhaya. Okwesithathu, isililo. Uyakhala lo muntu, ulilela umhlaba ongasamlaleli uNkulunkulu. Imithetho yalo mhlaba seyaguquka, siyayazi. Thina besebenza khona kuthiwa hayi ingane ingasikhipha nje isisu kungazi umuntu. Maye sinqoba ukuthi uyasikhipha nje ngingasikhipha, umthetho lowo ayizuboshwa, kuyifanele lowo. Awukho othe ingahlanganiwe kocansi ingakashadi. Niyayibona lento? Iyobhreka egcineni, ayibhreke ekuqaleni kwenkinga ukuthi uzabe ithe nje ubenzeni. Imithetho yalezi siphila kulo. Kuningi okwenzeka emhlabeni esiphila kuwo siyakwazi, siyalalela, siyabalalela nomadlanga abakwazi ukulalela indaba yobaba. Angithi bobaba, madlanga bafethu. Baze bathetha abazukulu, hawu sicela ukubona upopa, hayi uzama ukumadlanga. Angithi bobaba. Sinomadlanga ngakho khona lokho ukuthi abantu behlulekile ukugcina umthetho kaNkulunkulu. Nababekwe ey'khundleni abakhumbulanga ukuthi iy'khundla ababekwe kuzo yey'kabani. Babone kungezabo, babona kufanele babamboze abantu ngoblankethe besebenza abakwenzayo. Kodwa-ke akukho okufihliwe ongekwambulwa, ngithi bazalwane. Uyalila kumuntu kaNkulunkulu, ulilela lokho ukuthi nje hayi bo abantu abasawunaka umthetho kaNkulunkulu. Niyakhumbula kwathiwa nasemhlangano yakuthandaza. Angithi kuthiwa nje hayi uvala amehlo nje bese uyawavula. Ukuthi ubuwavala uthini-ke asazi-ke. Mhlawumbe uthi omnye hawu Nkosi yami Jesu sengikhona, uthi omunye hayi ngizobabamba-ke namhlanje. Asazi wayevala amehlo ayekwavala thina. So-ke leli hubo kimi lingikhumbuza lokho nje ukuthi nje ake simbuke uNkulunkulu, ngoba uze athi mekhala lo ngale mithetho yase-South Africa kunemithetho esidedele okuningi. Usisi nosisi sebengashada umthetho, kodwa izwi laNkulunkulu lisho lokunye. Angithi lithi ley'nsizwa sey'ngaganana, kodwa izwi laNkulunkulu lisho kunye. Imithetho ebekiwe engasawulaleli umthetho kaNkulunkulu, ngoba umthetho kaNkulunkulu yiwo oqala, yiwo ekugcineni. Uma sibuka encwadini yamakhosi, inkosi uSolomoni unika ithuba lokucela afuna uNkulunkulu amenzele khona. Ithuba elingandile leli. Uma ngabe uNkulunkulu wayengathi kuwe nawe hawucela ukufuna, ongacelani. Awu mina nje kangathi imali baba, udumo baba, okunye abona bangangifuni Nkosi, wenze sure. Niyibona lento? Ikhona into lethi udumo likaNkulunkulu kulento? Ayikho. Nethi la siphila khona kunjani, kuyini esifisa uNkulunkulu asipha amandla okurise above? Akukho. Ithi into mina ngifunani. Kodwa uSolomoni uqonda isima kuso ngokuzoba inkosi yama-Israyeli emncane, ukuthi ngeke lezi ngwevu ngimelane nazo, ngoba umthetho ezinye zakwazi ngingakazalwa, zaziwazi umthetho. Ezinye behamba nobaba uDavid, so ngeke ngikwazi. Nalaba bantu baningi. Uthi-ke mina nje Nkosi ngiyaqonda ngimncane, kodwa ungibeke phakathi kwesizwe singaka. Ngiphi inhliziyo ehlakaniphileyo ekwazi ukwahlukanisa okuhle nokubi. Uyayizwa lento? Ifana nomuntu othi akhuleka athi Nkulunkulu, ngikhuleka nezitha zami, ngikhuleka zibusise, ngikhuleka nabampofu, benzele umusa. Akayikhohlwe yena ukuthi mina ngidingani. Hawu Nkosi iy'ngane zami, hawu Nkosi umuzi wami, hawu Nkosi imali, hawu nemoto yami Nkosi ifile. Yayibona lento? Ingathi kodwa uSolomoni uNkulunkulu umoya ongcwele wampha le wisdom engakamphi uNkulunkulu yokuthi cela into ezokwenza ukwazi ukuma phambi kaNkulunkulu wethembekile, ukuze nemithetho ozoyishaya kube yimithetho ehambisana nokwentando kaNkulunkulu.
Akacelanga yena incebo, akacelanga ukunqoba izitha zakhe, akacelanga udumo nakho konke. uNkulunkulu wathokoza ngalokho. Uyathokoza uNkulunkulu ngokucelwa uwe. Uyathokoza uNkulunkulu. Eyi bakithi kade ngangikhuleka, uyazi Nkosi nami unkomo omkhulu uNkulunkulu akawuzwa. Ucela kanjani? Ucelani? Uyicelelani? Ake sibuyele mbabazana sibheke indlela esicela ngayo uNkulunkulu. Ngabe sokuthi uNkulunkulu kude uyephuza nokuphendula, kanti yindlela esicela ngayo. Encwadini yasifunde khona kuma-Romans, lithi umoya ongcwele uyasibubulela asikhulekele ngoba ngenxa yobuthakathaka bethu asikwazi kumele sikucele ngalesi sikhathi nokuthi sikucele kanjani asikwazi. Sometimes nekenza singakwazi ukucela siyagula bakithi kade ngithi uNkulunkulu angilekelele kuleli dolo, awukha nje ngiyabona ukuthi vele akangizwa. Mhlawumbe bengafuna ukuthi Nkosi awusindise kuleli dolo, befuna ngithi Nkosi ngiyakubonga nangaleli dolo elaphuma into kadokotela, ngoba le nto yayifakwe kulo phela yayifakwe ngumuntu eyifake impela edalwe nguwe. Ngiyakubonga nangakho. Nkosi, lokhu kuyizithunywa zokungisondeza kuwe. Uyayibona le nto ukuthi uNkulunkulu ubheke ukuthi siyishintshe izimo ezenzeka kithi, sikhande upositive kuzo ukuze asijikijele ngopositive naye. Hayi manje siyakhala sithola uhambo lunzima, kodwa kalunzima konke kulungile. Indaba ithi thina asicele kahle. Nje ngisho uNkulunkulu yazi sengiyabathe ngithi ngiyacabanga ngiyayibona ngathi angihlakanipha kaNkulunkulu angisize kunezimo engingakwazi ukuyi-overcome, futhi ngiyazi ngeke ngiyi-overcome without your help. Uthi uNkulunkulu kuSolomon ucele kahle. Uyabona lokho lento yokucela ukuhlakanipha ngizokunika kuphinde. Naloko ongakucelanga-ke ngizokunika. Niyabona ukuthi masicele kahle sithola nje ibonus. Sithola ibonus kodwa sicele kahle. Ungaceli unomuntu ehliziyweni weNkulunkulu ngicela imali ngoba usumbonile ubani ukuthi unemali, hayi futhi ngifuna nje ukuthi. Hayi, uzokujijela ngo-negative uNkulunkulu. Hambisa upositive uNkulunkulu, uzawubuya nopositive. Ngakho-ke funa sibheke bazana ukuthi-ke uma sicela kanjani, kuyahambisana yini neplan kaNkulunkulu. Wayeyathi ugogo wamaMthetho uthi kusasa ngizovanga ukuthi hayi wothi Inkosi mayivuma ngoba kungenzeka ungavuki. So-ke wothi Inkosi mayivuma ngizokwenza ukuthi. Encwadini ngizoyifundela abazalwane ngeke sifunde lapha. Kodwa nje kuJames 1 verse 5 uyofunda ngokuhlakanipha, uProverbs 3 verse 13, Proverbs 4 verse 4, Proverbs 2 verse 6. Ebese kuba khona-ke ama-benefits okuba nomoya ongcwele. Uthola ukuthula, ukuba nokuhlakanipha, uthola ukuthula nenjabulo. Ngoba wena yakho inhlakanipho uyamukela phezulu. Uthola ukuvikeleka nokuphepha. Uyofunda-ke kuPsalm 111 verse 10, ufunde kuProverbs 2 verse 11. Kuma-Romans nakhona ngibuka izinto eziwu-4. Umoya ongcwele nothando kaNkulunkulu, icebo elihle kaNkulunkulu, uNkulunkulu, uthando kaNkulunkulu olungephuki, olungenamkhawulo. Bese kuba kabheka ukuthi thina singabanqobi. Into engiyibone kuma-Romans. Umoya ongcwele-ke uyasiza ekukhulekeni, njengoba sengishilo. Ngathi uma sikhuleka, sike sikhuleka impela sisikhathi asikhuleki ngokweplani kaNkulunkulu nangokwentando kaNkulunkulu. Siyihambela nje. Mhlawumbe into yethu ekukhulekeni weNkulunkulu akungifundise ngomoya wakho ongcwele ukukhuleka ngokwentando yakho, ukuze ngiyibone iy'thelo. Ngoba uma siyokhuleka ngokwentando kaNkulunkulu siyoyibona iy'thelo bazalwane. Kodwa uma sikhuleka ngokubheka abantu ukuthi weNkulunkulu nani ezami iy'ngane azigani nganazeki abantu ziganile, kodwa futhi uba nakakholwa nokukholwa, ubona ukuthi azokuphendula uNkulunkulu. Usuwahlulele wena wenza yonke inyakanyaka. Usudinga negative omkhulu. Angithi uNkulunkulu uma ucela kahle uzakubhanisela, akunika nalokho ongakufuniyo, obungakucelanga.
ngoba umoya ongcwele ohlolisisa inhliziyo yakho uyakububulela ngakho ukuthi uyakudinga nalokhu uyakudinga kodwa wena yenza kahle. Niyamkhumbula umprofethi u-Eliya nenkosikazi yaseShunemi eyamakhela ikamelo phezulu yamfakela netafula yambekela konke. Uthi udingani lona ebuza kuGehazi, udingani lo wesifazane? uGehazi akanayo ingane yomfana. We mami, ngonyaka oza ngalesi sikhathi uyobe unengane yomfana. Why vele mjikijele? Wenze kahle, ukwenza kwakhe kahle, kwekwayo umbubulela umoya ongcwele uNkulunkulu ukuthi akanayo ingane, unesidingo. Siyayibona lento bazalwane. Umoya ongcwele uyasikhulekela ke uNkulunkulu usibubulela ngokububula okujulileyo. uNkulunkulu uyayiqonda ingqondo kamoya ongcwele ngoba umoya ongcwele ukhuleka ngokwentando yakhe. Yingakho uNkulunkulu eyiqonda nje into esho umoya ongcwele ngoba ukhuleka ngokwentando kaNkulunkulu. Okwesibili, icebo elithi kaNkulunkulu. uNkulunkulu wenza zonke izinto zisebenzelane ngokuhle kulabo abamthandayo bebela, ababiziwe ngokwecebo lakhe. uNkulunkulu uyababiza abantu abalungise abangcwelisa abantu bakhe. uNkulunkulu wabakhetha phambilini abantu, akasikhethi manje, walikhetha nebandla laphambili ukuba lifanele indodana yakhe uJesu. Sifana naye yini? Mangibe njengoJesu usho njalo umhlabeleli wethu wayengothobileyo. Wangibe njengoJesu wajule khuleka nje. uJesu akazange aphendule nalapho eseshaya wathula wathi unjalo yini. Noma mawuphuma la wena mama wejoyini uthi ujele isigqoko necathulo nezibhande uya kulokucasulileyo. Wemfazi awukhulume kahle. Sengiright ke manje sesingakhuluma. Ithini into yethu bazalwane? Siyagqoka ukukholwa njengebhaji neuniform noma siyakuphila? Sibizelwe ukuphileni bazalwane ukukholwa, singakugqoki sikhumule. Makumnandi ukuthi siya ku-conference, suka sisika ley'mpahla ezintsha abantakwethu ufuna bangibone kahle namhlanje egezi ngisika isicathulo. Niyibona lento bazalwane? Uyabuya lapho iy'nkukhu zamakona nay'qhanda isipinashi sakho, awusayikhumbuli yonke into emnandi uthi abe ngiyavelela ngiyavivinya ngisehlaneni. Niyayibona bazalwane lento yethu? Asikholwe ngokupheleleyo, masimthande uJesu konke kuyosebenzelana bengokuhle. Ney'nkukhu ezidla isipinashi sakho sovele sithele kakhulu kungathi bezisifaka umanyolo. Sezwana bazalwane? uNkulunkulu usithanda ngothando olumangalisayo. Thina olethu oluncane, olethu lunemingcele. Ingane zami kuqala, mina kuqala ngangibona omunye umuntu egqoke iskipa ngemva sibhala ukuthi me first, you last. Ngaze ngama ngahleka, wabhala lo muntu wenkosi, me first, you last. Noma ngabe ubaba ngokugcina yimphambili, iskipa somuntu sibhalwe ngemuva. Uthando lwaNkulunkulu lithi lapha akukho kwasahlukanisa nalo. Uthando lwaNkulunkulu ngoKristu. Zibaliwe zonke izinto ngeke ngiyibale. Kodwa indlela sithanda ngayo akukho kwasahlukanisa ngoba noma sesonile uyasithanda. Into yethu ukurepenta from the sin. Siphenduke esonweni, sisivume, asithethelele, aqhubeka sibambe ngesandla. Iyayingikhathaza indaba ukuthi isango lokuya kule lincane. Bese nje lesingisi iBhayibheli, it is difficult to find it. It's difficult to find isango elincane. Yini ezokwenza ulibone leli sango elincane? uJesu. Bamba nje uJesu, ubambe emphethweni njengenkosikazi yayifuna ukuphila. Uyawubonisa, it's difficult to find it. Yangikhathaza le ndawo. Lesango it's not that ukuthi lincane nje. Nokulithola futhi kuyinkinga. Ithi into ke bambelela kuJesu. Ongayilungisile indaba ayilungise. Singabi amathole embongolo bafethu. Asingeneni ejokeni. Sifihle sihamba ukuphila kwethu kufihlwe kuKristu.
Okwesine, singabanqobi. Uma uNkulunkulu engakithi, angekho ongamelana nathi. Akazuba ngakuwe, ungekho ngakuye wena. Yayibona le nto? Angithi ikhothayo. Sisho njalo isiZulu. Uma uNkulunkulu engakithi, akukho okungasehlula. uNkulunkulu wasinika indodana yakhe eyodwa, uJesu Kristu. uJesu ke le ndodana eyodwa esayinikwa ukuthi izosithengela ukuphila okuphakade. Yafa, yavuka, yasinusela uNkulunkulu. Yafa, yavuka, yanyukela ezulwini, iyasinusela uNkulunkulu. Okwethu ukuze siwuthole lo musa wokunusela uJesu, ukumamukela njengenkosi nomsindisi wempilo yethu. Mase mamukela uJesu njengenkosi nomsindisi, kuyashintsha ukuhamba. Kuyashintsha ukwenza, ushintsha ukukhuluma. Uma wamukela uJesu, ungashintshi lutho, awuphinde umamukele futhi. Ungashintshi lutho. Ube lo lahazana wawuyilo. Uthi uma uqamba uphende ngabe usezothini namhlanje. Ngoba indaba zonke zaziwa uye. Ingabe usezosithola ngenhlambi ethini namhlanje. Kodwa futhi thina simalapha sithi siyamazi uJesu. Ukuhamba kwethu bazalwane akukhuluma indaba yethu. Akeke uyikhuluma indaba yethu sithule, kodwa kuyikhuluma indaba yakho. Amanzi amnandi nababayo awakwazi ukuphuma emthonjeni owodwa. Ake sibe umthombo oyiwo-ke okhipha amanzi amnandi. Awakwazi ukuphuma amabili amanzi emthonjeni owodwa. Mina ngitheni lapha-ke bafethu ngafethu sebaba. Hawu, kwakumthombo omuni lona. Cha mina ngithole-ke asweet amnandi umthombo. Wona la ngithole owababayo, wena uthola sweet. Asilungiseni indaba yethu bazalwane. Asiqondise imihambo yethu, iqonde ifanele yakhe. Singabanqobi thina. uMateyu bazalwane evangelini libeke imizekeliso uJesu ayikhuluma ngayo. Ezama ukuthi abantu baqonde umbuso, ebabekela ngezinto abazaziyo abayisebenzisayo. Ngithi imbiliso siyabilisa. Siyayifaka encane enhlameni eningi. Sizoba necindi umcimbi lapha kuthiwa uMandwandwe uyawushaya ujeqe. Awusishayeleke ntombi. Angithi ayisho uMandwandwe afaka iyisti. Phela uyashaya ntombi. Hayi girl uyawushaya. Awushaya yini, ushaya imbiliso. Imbiliso eyenza ujeqe walungu. Bengawenza lo jeqe engayifaki imbiliso, ibizoyithulela nje inhlamba engashulutho. uNkulunkulu sibekela izinto esizaziyo ukuthi uma izwi likaNkulunkulu lifika, it starts small. Uhambe lomlilo ngoba sewufumene akathulanga ngithi. Hayibo, khona umuntu oJesu osindisa impilo yomuntu. Hayi njengoba ungibona nje lami nginjena ngenxa yakhe. It starts small, kodwa iphendula imangaliso, inkumbi. Uhlamvu lwemastadi yini isinaphi, thwala incane kakhulu, kodwa malitshalo elikhanda isihlahla esikhulu. Ney'nyoni ziyakhosela kuso, zakhe lezi zihlahla. Ithi lento umbuso kaNkulunkulu uqala kancane, ukhulu ube yinto enkulu. Lezi nyoni ezakhela kuzo yithi esesifumene umusa, esesihlele embusweni. Asiyohlala kuwo ngale, sizohlala kuwo la ngokwenza kahle, ngokuyigcina imithetho kaNkulunkulu lena akhala ngayo kube ukuthi abantu abasayigcini. Sihlale embusweni kaNkulunkulu. Izizwe zonke ziyothola ukuphumula nokuphepha nekhala embusweni kaNkulunkulu. Kodwa indaba ithikithi ngoJesu. Bonke abamamukelayo bakholwa egameni likaJesu wabapha igunya lokuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Umntwana kaNkulunkulu uyongena embusweni kaNkulunkulu. Angithi bazalwane, ngeke phela bangabe samvulela ababethu.
kodwa mama umntwana okholekile. Angithi bazali sigcina sinamatha kuloko sibona sengathi kuyezwayizwa kancane. Hayi lokho ukuthi uyakuthuma-ke ukuthi ukukuziba ugcina ngathi nawe usukushaya ngokharete. Hayi yikho kwakho. Awakho impela futhi kolunga ngawe. Angithi naso asivunyelwe ukwahlulela. Uma engasabeze ngikuthanda umntwana awunkosi nange sengihlula ngowakho ngamphowe ngiyamthanda yini wenkosi yami akungilungisele yena. Ungakhali ngembezi ukuqalekisa ingane. Uphiwe igunya wena osiwamukela uJesu lokuba ngumntwana kaNkulunkulu. Ngakho-ke embusweni kaNkulunkulu ne-shelter nekhaya solithola embusweni kaNkulunkulu ngoJesu. Imvubelo encane ekhukhumaliso okuningi. Imvubelo ayimi eceleni kaFlower ifakwa kuwa ngithi uqovo Flower. Ama usuqoviwe awukwazi ukuthi hawu nangu yisti. Hawu nangu cha angithi. Ubona nje ngehlamba ukuthi hawu yisti ungenile lapha. Nathi bazalwane sidinga ukubonakala ngoshintsho ukuthi hawu uJesu uyasebenza lapha. Ukuze siyofinyelela embusweni kaNkulunkulu. Siyoqala ukulunga lapha abazalwane. Umsebenzi weyisti noma wezwi uyobonakala kumele ubonakale kithi sila. uJesu asimdayiseni phela abazalwane silapha. Athi umethi umuntu hawu ngiyangubani lona kwenzakalani ngoba phela hayi bo kuyamazi ubani kwenzakalani. Hayi lafika lamehlula. Angithi isho njalo ichorus ithi hlekelele evangeli yafika yangenela. Wenelwa yivangeli laselimenza indlalifa. Uhamba nje yena uhamba embusweni kaNkulunkulu. Sishintshile lesakhe isimo emva kokwamukela uJesu. Emva kokuhlangana noJesu. Angithi uJesu simhlangana naye ngezwi. Izwi elikhulunyayo ngeqiniso likaJesu esindisa. Ngeqiniso kaNkulunkulu ethanda abantu. Ngeqiniso likaJesu evuma ukuzohlupheka lapha afele mina. Ngimthandela umuntu okuthanda kangaka. Owakuthanda ungakabibikho nawe. Kodwa wakuthanda wakulungisela. Ukuthi nxa uphambuka kodwa nje uma uhlangene noJesu. Hayi noma uphambuka usuthi uthi hawu Nkosi yami ngithethelele noJesu uthi nje hawu baba Nkosi yami ngiyamazi. Ngiyamazi baba. Lithi uyasikhulekela ngithi. Ukhulekela thina ephambekweni zethu ukuthi hawu baba awuphinde uthi kumniki ithuba. Hawu ngiyamazi. Siyaziwa yini bazalwane. Ikhona into ethempilweni yethu hayi impela uJesu siyazana naye. Ikhona yini. Noma masiphuma lapha nje imoto ilungile ngisahamba. Hayi khona ungangazi kahle. Khona kusafuneka ngifunde. Uma ngiphuma nje esontweni ngisahamba. Angizomhambela ujwayela kabi. Hawu. Thina njengani bakithi singabombuso alemeni kancane. uNkulunkulu sizoyisizayo. Lokho verse bani lelo? Verse bani yiphi incwadi esho njalo? Bazalwane singabombuso. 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 Izwi olizilo lamukela kumele lwenze umsebenzi. Noma usashaya ngoludala ubofunda uRomans 12 verse 2. Khuluma ngomcebo ofihliwe ensimini. Ufihliwe lo mcebo. Ingcebo ikhona ifihliwe. Oyithola ngomusa. Ngoba naye wayengaqonde yona. Odeje ensimini yosebenza. Njoba singena nathi angithi lapha ensimini sizofunisa wayesebenza ensimini. Usedibana nengcebo efihliwe. Medibana nengcebo uyifihla ke manje la endaweni ayaziwa uye usayodayisa nakho ukuze abuyathengela insimi. Uyithengelani? Yingoba inengcebo. Sikholelwani? Yingoba kunokuphila okuphakade. Esikubekele ekukholweni inkosi uJesu. Sikholelwani? Yingoba sinabantwana bakaNkulunkulu
uma sesamukela uJesu sesingabaleli ikhaya sesingabalo mbuso awutholakali mahhala bazalwane. Insindiso ayithengwa ngamali. Okusemqoka uma umuntu esindiswa ukudela okwalelizwe. Nalokho kuthanda kakhulu, khona kwesikuthanda kakhulu. Ukudele nakho ngenxa kaNkulunkulu. Ngoba into osuyizuzile uma ukholwa wamukela uJesu okuyinzuzo enkulu ukuphila okuphakade. Ipharele noma iphela, angithi bakithi isingisi. Iphela ngithi ipharele. Lamatshe kuthiwa yigugu amatshe aphambili. Ubeka imali ke lona uyofuna ukulithenga. Abese thola nje elilodwa elinenani eliphakeme kakhulu avele adayise konke anakho athi ngikuthole bengikufuna athengele lipharele. Umbuso kaNkulunkulu utholakala ngokufuna ucinge iqiniso nobukhona bukaMoya oNgcwele ngoJesu. Mawuthi uthola uJesu uthola umbuso wakhe. Mawuthi uthola uJesu uthola impendulo yalokho obukufuna okade waqala ukufuna. Lithi izwi lakhe funa uyofumana, mfune usenokumthola. Angithi bakwethu ummemeze eseseduze. Ngoba siyeza isikhathi. Abanye bayawale, abanye bayele befuna lo Jesu engasatholakala. Bese kuba inetha eliphoso olwandle. Maliphosa inetha olwandle ngenayo inhlobo yefishi nabo khona nofishi kwasekhona ngeinkalankala nabaxoxo nakho konke okukhona mhlawumbe nabo ofishi bodwa kodwa kukhona abangadliwe. Mase bekhipha abadobi nathi abelanga ngaphandle bayayikhipha inhlanzi. Obhabhule noma ngizophamela obhabhule angaze ngimbone. Inhlanzi kodwa kuchaza inhlanzi ezinkulu. Ziyasala ezimbi inhlanzi. Senziwa njani ezimbi inhlanzi? Cha ziyalahlwa. Kodwa ezinhle zifakwe etsheni ngoba zinomsebenzi. Mhlawumbe inhlanzi enhle inomsebenzi. Mhlawumbe abantu abazoyijayisa, mhlawumbe bayodla, uthe mama namhlanje ngizophathela ufishi omkhulu. Angithi uzoqhamuka bese wetshethesa bathi ngitshelile. Angithi naye bona le ndaba. Lithi-ke izwi ngomhlaka wokuphela iy'ngilosi kaNkulunkulu ziyawukwehla. Ziyawobe seyifika seyihlukanisa labo ofishi-ke abayithi ngithi abalapho olwandle lumhlaba. Seyithatha-ke labo ofishi-ke iy'nhlanzi ey'lungileyo ziyibeka ngandawonye. Lezi inhlanzi ey'ngalungile ziyophonswa emlilweni. Emlilweni-ke kunokukhala nokugedla kwamazinyo usizo olukhulu. Abalungileyo babe ekuphileni okuphakade embusweni kaNkulunkulu. Uma-ke ingilosi sezihlukanisa abalungileyo nababi, uyoba kuphi wena? Siyoba kuphi thina njengebandla lakwakuthathu? Ngiyoba kuphi mina? Omunye nomunye uyoba kuphi? Ithi lento njengoba siphila sisemhlabeni ake siyimagine-ke siyilabo ofishi abafakelwe inethi. Angithi silizwe ilizwi kodwa silamukelanga. Silizwe ilizwi kodwa silenzanga. Siwofisha kanjani-ke manje? Siwofisha babi. Sibhekiswe phike thina manje sibhokise esithandweni somlilo. uNkulunkulu akasisize bazalwane ekuseni ukuba umuntu nomuntu abheke ubudlelwano bakhe noJesu. Ngoba uJesu bakwethu oyisango lakho konke. Ngaye sokufumana uphilo phakade. Ngoba ngaye uJesu akafiki yedwa kumuntu ufika nomoya ongcwele. Ohlala sikhoshile kukho konke asifundise, asikhuze, asiqondise ukuze sikwazi ukugcina okuyintando kaNkulunkulu. Akekho omunye abazalwane
uJesu. Libandla